Angithathile mina ngifuna ngoba nginamali. Ngithathile mina ngifuna ngoba nginamali. NgiseGoli ngiyaplana mwana mujelo. NgiseGoli ngiyaplana mwana mujelo. Ngilo sizami bengicela nivule. Bafana nangivima endleleni manje. Sacela usazise nje ukuthi ufika kanjani. Hayi bafana ngisendleleni nangibona nje ngiyahamba. Ngisendleleni hey bafana mina hey mina. Sacela. Hey animi bafana. Manje sacela. Ngisendleleni ihamba nyanga la. Anginaso isikhathi salokho mina bafana. Hey ngikade ngisuka endleleni. Anisukeni endleleni manje. Ho! Ngisendleleni bafana nisuka endleleni. Ho! Bafana nizwa ngingazange endleleni niyabona ngisendleleni ehamba nazini bafana mina anginazo isikhathi sini bafana ngicela ukuhamba yani ngiyekeni bafana bafethu ningekeni ngisendleleni la ngisendleleni aningekeni ngifuna ukuhamba ngisendleleni ucelani ngisendleleni ngangifika endleleni ngihamba kahleni bafana Siyacela. yini kahleni bafana Yasiphi ulwazi manje. bafana nifuna ukubonana bafana Siyaxolisa. nifuna ukubonana Xolisa sini. ngiyekeleni ngihambe Siyacela just ulwazi manje. Siyacela. bafana nifuna ukubonana ningekeleni sukeni kimi mina Asimiyekeni majithi. Awusho mkhulu ithini plan ngoba mina ngicabanga ukuthi silandele amajito bomshekeshe. Ayibo ndoda ngikhuluma nawe hawu kwenze njani? Eshaskisi mfethu yazi kuyisho indoda azikhona into engicabangayo ndoda ngifuna imali nje manje angazi mfethu noma indlela yami yabhenda noma ukuthi njani. Ndoda nawe ubonile mfethu ziningi indlela zokwenza imali amadayisi akhona ubamba inkunzi yabona namafoni plaza 100 Kodwa mina phela ngicabanga ukwenza kanjani ngifuna indlela kahle kodwa ngicabanga ukuthi sidibane litha yabo nami ngibona ukuthi uhlanganisa amasenti kanjani. awu letha kanjani anikuyazi ukuthi simele umuntu Hayi ngisawufuna le mali mfethu ngisawubona ngenza kanjani asihlangane litha maybe yabo sizohlanganisa okay hayi nami ngizobona nami ukuthi ya uzobona lithu uzozamisa ya uzomeme uzoze mphethulu nando yangixaka manje ziningi izinto abomshekesheke ngapha bomdu phela silanda umuntu hayi ngijida yangixaka manje but yazi hayi inkinga ziningi vele but hayi kusanankinga hayi la kanti ivale intwana leyo kumele siyilande fandaga ngithi eish lentwana mfethu ithe khona la isakho ngoba ihamba iphuthuma leyo marando tasiyithusi mayenza mfanana kanjani ayikhenye ndoda oh chaza ukuthi uneplan mara yazini asilandi umshekesheke solanda ushavi lapha kwakhe kodwa into engiphetheleyo ngiyiphethe dubazi uphethe ngicava sawalanda amafoni ethu namhlanje khathele yibo la ayazini afeli sabangena asibala ngiyayifuna nami ifoni yami angefuna si ngiyabona dubazi mntu uyatrenda mina anginazo isikhathi sini bafana ngicela ukuhamba mntu uyatrenda vele kahle kahle uzimiseleni ngalabafana labo akusamele umuntu abone la Angithathile mina ngifuna ngoba nginamali. Ngithathile mina ngifuna ngoba nginamali. NgiseGoli ngiyaphanda mwana mujelo.
Sikoni nyakala Wana muje Ilusi zami bengicela Cheese boy, kumnandi ushaya inamba kumnandi. Ushaya inamba kumnandi. Ngoba fandaga sinegame enkulu sibalele ngifuna ukubiza lezi zakho. Ngoba imali fandaga, imali ebhayara, noma ngifuna ukuthi siphathe. Cheese boy angizokuthi game enkulu ndoda. Game enkulu kaba imali fandaga. Ngifuna ukubiza lezi zakho. Sishayike. Ngishaya inamba la kumnandi ngiyabona. Ora nayo imali. Andoda mamela. Ngifuna ukuthi ungimamele. Hayi ukuthi thina siyisakho. Uthi so para ama game. So yashaya la malanga. Mfethu angitsheli kahle. Awungitsheli kahle. Isithatha isibindi sokuthi awufuna mina. Endoda. Ithi game enkulu fandaga. Lo ngizwe ukuthi awudelanga usibambe inkunzi. Baba, ngitshela lezi zakho ukuthi izivele. Baba, ngitshela ring ngifuna iFaceTime mina nawe. Ngiyosina manje mfethu kungaba yini nawe. Mamela. Senyama, ngizitshela ngathi ngiphethe la ekhaya. Ukuthi thina sifika izolo la kusho ukuthi kumele nisenze amabhala. Ngicela ngiyenze amabhala yazi ukuthi ngiphethe igame lesidlala. Nisenze amabhala. Oh, mfethu. Ngicela something, ngikemva. Ngoba ngiyabona sugcine nje, uyabona. Ngicela nje ukushiya. Ngeke ngenze into. Mfethu. Fandaga. Ngale ayikodi imali ngeke. Yeah, Imali. Oh. Nenye into yabo. Fandaga mangivela ngala. Futhi ukaya imali yakho. Thina abona fandaga athi sizokhala ngempela. La game enkulu fandaga. Le ntwana le mara cheese boy wish mfethu ivele yazi nalezi. Mali mfethu fandaga. Thisha ijika ngibona ukuthi company mhlambe ngabona ukuthi amajitana ayibukela imali fandaga. Ya. Ngabusanyakaza ndoda. Yes. Awuzwanga wena man. How? Shit. How? Awuzwanga wena uthi sifuna amafoni wena. Sifuna amafoni wena. Yes, sifuna amafoni wena. Amakontirana, amakontirana. Mawuthi senze kanjani ngale ntwana le baba ngithi utshelele impintshana yakho le ukuthi akaqali sazoqala yazi wena ngitshela le picture ukuthi akaqali sazoqala Machiti mara ngitshela imali khona mosifandaga ikhona imali uzwile ke parkile nalo uzwile ke mtshele nalo umshekesheke ukuthi siyabuya sizofuna imali yethu mina nisibona ngoba ngathi singabe mafikizolo nyane bese nisithatha kancane afeli machiti akunasitho Shale ntwana. Uzwile ke phansi tshele nalo umshekesheke ukuthi sihamba sayifuna imali yesimba ngasijwayela Sabona siswa. Yebo.
Kunjani? Uyaphila kunjani? Yazi sisi wami sihamba nje sipha abantu imisebenzi nje. Uma nje ungenawo nje umsebenzi sikufaka emsebenzini ngokusheshsha. Angazi noma nje ngakusiza nje noma Uqinisile? ya ngiyakutshela sisi wami nje sinama connection nje singakufaka nje lapha. Yazi nje siyashesha. Sine connection nje siyafaka lapha uyapheka uyaklina nje siyashesha nje. Hayi manje awusho ke yini igama le company? Ini company. Oh yi company. Oh igama le company Samsung nje sizana kakhulu nje la emphakathini. Kakhulu. Okay, nepo. Ubuze lo msebenzi lo utho. Ufunakala ini nani? Oh, mamela sisi wami. Oh. Lapha kunomsebenzi sifuna nje iCV and then ukhiphe ni 500 ukuthi sikhona ukukhuluma nabaphathi and then izinto zakho nje zikhambe kahle. Ngeke. Mamela. Ngeke malangaka. Mamela. Malangaka. Mamela sisi wami. Okay, ngimamele phela sisi wami ngicela uma. Hayi, mamela. Uyabona le 500 le ozobuyikhiphi. Maso usebenza ibuya yona seyiningi le mali. Kodwa 500 futhi. Hayi sisi wami ngathi awufuni ukusiza. Hayi ukuthi lalela bheka. Wena faka amanamba wakho. Ha? Faka la. Hayi bhala la sisi wami. Ungabhalela. Bese wena bhala wakho mina ngizokuthinta. Ngizokuthinta ke sengikhokha. Ngizokuthinta nje sengikhokha. Ngibhale ngapha futhi. Ya. Hola. Okay futhi. Hayi siyabonga. Uzokhipha le 500. Uzokhipha futhi. Hayi sibonga sisi. Wenze njalo. Hayi jabula mina. Yebo siyabonga. Okay. Belingcile kuyibu. Ukhona. Hey, senko. Awusho. Uzwile ngabe mfana uqashana la phathi. Thiwa ufaka kuma Shoprite, kwaMamoli, kwa everywhere. Uyaqasha mfana. Hayi wena mama. Ngiyakutshela Chomi. Mama kumele ngibhalise. Aphakathi ngamanamba akhe. Chomi hayi, ngimphila amanamba wami. Yabo. So uthe yena uzolompuzana, uzongitexta Chomi. Yo now. Uye Chomi. Uthi mina naye. Yima. Uthi mina naye ufuna sizokhuluma Chomi. Manje ngathi ngeni. ngathi yatatazela nje nakhona. Yini? Chomi ngathi ngenile. Okay, imali. Manje uthi kufunakani ukuthi ngizongena phela? iCV ne 500 Chomi. Ini? Angeke. Isikama leso. Angeke. Angeke. Bayengakho abantu abafuna umsebenzi kodwa bangena. Ongena 500 Makaskema lalela. Makaskema. Yeah. Siya emaphoyiseni. Bese Emaphoyiseni understand? yeah. Amaphoyisa. Amaranga kaskema Chomi. Yes, mina ne 1000 kwi-bank card yami. Okay. So ngikhiphele ne bese wena masesebenza Hayi. Kodwa uyamthemba? ngiyamthemba Chomi. Hayi lendiwe. Ngiyamthemba Chomi le ngifile egazini ngathi amaswati ngifile egazini. Hayi kodwa hayi. My friend ngiyamthemba Asamba. makaskema semaphoyiseni. Mara baphoyisa basebenza kudala. Yabona manje. Umuntu udla imali. Angidla imali. Upili mamba. Para sekubhalise abantwana abayili. We6. Amara ngibathembi ya. Bathi ngiphumule done for the deal. Sni, ngiri ngichipho sni. Ikanjani? Bheka, ngimsendile manje. Bana ngizosebenza. Bana singabonopha. Ngithi ya
Ngenda. Simba. Uyitholile Thomas. Hayi. Mina mafuna ngisinda kahle. Hlanganisa kanjani imali? $1,000. Intombazane ifaka $1,000. Ngishaya ley'ntwana yazo. Yes, Snoopy Dog. Jaya, mikamba wena. Kana wena, wathi nestress. Yini? Intwana mfethu azisiza kahle. Ukhuluma ngani? Umuntu mfethu. Emuntu ubuka kawo. Khuluma ngani? Khuluma ngani? Wena intwana sifikile intwana. Awubani manje lapho? Ngisho kumele umboleke isibhamu ecapha. Hayi relax. Tell me now. Calm down. Kwenzakalani baba? Kwenzakalani? Bese le ntwana mfethu le ntwana azisiza kahle mfethu. Hayi bani, abobani ndabo ndoda manje lo. Ayitla mfethu ubuya bani mfethu. Ntwana bengisayolo. Ngaba mfoko noma ngishethi kana ukushayisa ngale ntwana manje kanje. Abobani manje nawe ndoda? Sile ntwana zama cheese boys fikile zangihlasela lapho. Ushina washaya uchisbo kavuma nawe. Ngaba mfethu shethi mfethu ayini mfethu yalapha kumnandi. Okay. Hard again. Ayalapha mfethu. Hard boy, hard again. Ngitshele ke manje abangini. Sinzi. Kanti ukuthi kusazunyiwa la. Tshela mina Jaya. Akusazunyiwa nje shethi. Yenza imshaya